siyafika kuyena bese yasicelela ngaphakathi. Sibe nodadewethu lana. Simbiza ngobasi. Yebo, sizobe sisizana naye lapha nalaphaya. Ubuye nisobuya nimbone njengasalungile kanje. Bese yenye into angizoyichaza. Angizoyichaza kodwa nisobuya ndide uyana leya. Cha ungubane ke lo. Sizokwenza njengoba siseshilo ke. Thina ngokwethu nimukelekile la kaNdlondlo. Sizoba umphathi ke weNdlondlo ozosho ukuthi ningene yini. Okwamanje kufanele ngiyoguqa kuyena ke ngicela usenifikile ningeniswe yini. Bese ngibuya nombiko ke omuhle kodwa ngiyamthembisa. Nizoyibona indlala nokugiya ukudlala kwezinsizwa ngithi uyabona. Ba-communicate namadlozi nama-ancestors awo wonke umuntu. Esehlulekile i-elder yasekhaya ihambe iconsulta isangoma ukuthi isangoma si-communicate namadlozi akini. Izangoma lezo. Sigqoka ke ngendlela ehlukahlukene. Ngokwezimo futhi ehlukahlukene. Sinaso ke isangoma la ekhaya. Isandla so kwale sesini ngasi kanjalo ukuthi isiphandla sakomalume osenzelwe komalume siba sesandleni sesinxele. Sonke ozenzelwe ekhaya siba sesandleni sokudla. Ngizokusho ngikugcizelele lokho ukuze ningahambi nithi usizofundisa ngamasiko wathi. Isiphandla senzelwa kwamalume, imbeleko uyenzelwa futhi ngoba ungifirstborn. Sikhona izinto ezama exceptions. Kwiculture yethu angisho ukuthi sizakwenza. Kwiculture yethu uthola ukuthi uyi-firstborn. Kube khona i-firstborn, secondborn, thirdborn. Kube khona phakathi nendawo. Kodwa izinto zakhe ngokunikwa amadlozi. Uyena firstborn. Kube nezinto ezidemandayo. Ama-ancestors uyena appointile